lami ngithobile uMamthiyane ngisebenza district Department of Education. Yebo, ikolo elithi My Body laqanjwa mina. I-accompaniment yakhona yenziwa uThabang Mshweshwe. Umhlobo wami omdala nje besisebenza naye futhi sifunda naye eSikhaweni College of Education Pasigaba Dr. Sipho Nzimande. My Body uma wami wayemuntu ongeve ezithanda. When I composed the song, uma wami ube semqondweni, uma wami bezithanda ngendlela emangalisayo uMashabalala. So uma njalo nje usihlala esitshela sebangani ukuthi kufanele ukuthi umuntu azithande azinake ngaso sonke isikhathi. Put up a bright face ngaso sonke isikhathi. So uma ngicompose le culo benginoma wami in mind. Nangendlela uma wami ayeyona. So ngijabulile kakhulu ukubona abantwana izolo belicula le culo. And ngicabanga ukuthi yonke into that was required by the song bakwazile ukuthi bayenze. Balikhombisa ukuthi bajabulile because iculo linokujabula phakathi. Umuntu ofuneka uthanda umzimba wakhe azi ukuthi ini ikuphi, azi ukuthi ibaluleke ngani futhi emzimbeni wakhe ukuthi ibe khona. So basically it was just that.